amazi. Siyanibingelela nonke abalaleli nani babukeli egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Makube kini umusa nothando oluvela kuBaba wethu osezulwini nasenkosini uJesu Kristu eyazinikela ngenxa yezono zethu. Sishumayela ivangeli lombuso wezulu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele ukuba nithathe amabhayibheli enu noma uthathe iBhayibheli elikhona la ukhona ukuze sizolalela ivangeli lokuphenduka nokuthethelelwa kwezono nokubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu. Kube ngokuthethelelwa kwezono nokuhlala emfundisweni yabapostoli njengoba uMoya oNgcwele esihola ukufinyelela endleleni enguJesu Kristu oyinkosi nomsindisi, kuze kube ngokusindiswa okupheleleyo ngamandla kaMoya oNgcwele egameni lika Jesu Kristu, yena oyizwi likaNkulunkulu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele kulaba abalalela abafisa ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu njengokusho kwembhalo incwadi Izenzo isahluko sesibili isahluko sama-38. Nalabo abanobufakazi uJesu Kristu esezambulile empilweni yakho, wakunika ubufakazi kuba uthule kuzo zonke izindebe ezilalele. Nami enimibuzo mayelana neBhayibheli uNkulunkulu evumile ithinta inhliziyo kuzizofinyelela eqondeni ukuba nonke nixhumane nathi kule mniningwane engizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com noma iselfone number la ungakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245 066 566 9245. Nani nonke elinemibuzo, nani elilalele nidinga ilink engayithumela ukuze wonke umuntu omaziyo afinyelele ukulazi iqiniso ku-YouTube, uzosetha ukuthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa nokusharisha nelink nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo enhlanganyela nabo nifakazelana ezimfundisweni zenu, ukuze wonke umuntu omaziyo afinyelele ekulazini iqiniso. Ngokwemfihlakalo embhalo engcwele ku-YouTube uzosharisha ilinki uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa nawe ukusubscribe nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uyithole izimfundiso eziphilileyo ezisiholela eqinisweni nasebungcweleni. Usharishe nelink nabo bonke abantu baziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo kuzo zonke izimfundiso ezindaweni enhlanganyela kuzo nithi niyamkhonza uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso. Sharisha ilink izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda ethu sibonge Baba wethu osezulwini nangesikhathi samanje. Baba wethu osezulwini, yise wenkosi yethu Jesu Kristu, wena Nkulunkulu weqiniso, siyakubonga Moya oNgcwele ngesipho sokuba size sikwazi ukuvuka namhlanje. Siyakubonga Nkulunkulu weqiniso, wena ubize bonke abantu babiza ngoJesu Kristu izwi elaphenduka inyama, ukuze wonke umuntu aze ekuphendukeni, aze eqinisweni, aze umsindisi. Wena wedwa Nkosi uJesu ngumsindisi. Siyakubonga izwi lakho Nkulunkulu wethu elisibizayo, lisibizele ekukhanyeni nasekuphileni okuphakade, ngokuba izwi lingukuphila okuphakade okunguJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi. Mayenziwe intando yakho Nkulunkulu wethu
silungisise uNkulunkulu, sihole ngeqiniso, wena uNkulunkulu weqiniso, size sifinyelele ekuphileni okuphakade egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Siyakubonga Nkosi uJesu, siyakubonga Moya Ngcwele, siyakwamukela nangamanje. Sithi gcwalisa ukulunga kwakho uNkulunkulu ezimpilweni zethu, izwi elaba inyama. Siyakubonga Nkosi uJesu, Moya Ngcwele, mayenziwe intando yakho manje egameni lika Jesu Kristu. Nalabo abagulayo, soka izindlebe nezimpilo nemphefumulo yethu ngokuba ngemvimbo yakho Nkosi uJesu sibaphilise. Okuba umbuso wakho namandla nenkazimulo, fundisa izinhliziyo zethu, uzifundisele ukhona bakho Moya Ngcwele, ngegameni elihle leNkosi uJesu Kristu manje naphakade. Amen. Siyambonga uNkulunkulu egameni elihle leNkosi uJesu Kristu. Wena wedwa uthembekile, wena wedwa uNkulunkulu siyakubonga, siyadumisa lakho igama. Ezulwini kulawula wena, busa emhlabeni Nkosi Jesu, busa ezimpilweni zethu, ubuse ngakho konke egameni lakho elihle Nkosi Jesu. Sheshisa uthathe iBhayibheli lakho, sihambisane kule ndlela yobungcwele egameni elihle leNkosi uJesu Kristu. Ake siye kwincwadi kaMateyu isahluko 6. Ngoba bazalwane, engcweleni siyakuzila ukudla, siyakuzila ukudla sikhuleke, kepha kumele sibalekile ukuthi uNkulunkulu yona indlela ekumele simthokozise ngayo, iyona indlela emthokozisayo uBaba wethu osemazulwini. Ngoba uIsrayeli amaJew, ngizobeka kahle ngithi amaJew ngoba iBhayibheli lithi amaJuda, bathi kunesizwe sakaJuda. Mangikhuluma ngamaJew, ngikhuluma ngezizwe eziyi12. Siyabonga uNkulunkulu ngoba bafasta, bezila ukudla, beyithela ngemlotha. Lithi izwe ngcwele, lokho kwalotshwa ngaphambili kwalotshelwa thina, ukuze nenduduzo yemibhalo sibe nethemba. Incwadi yabaseRoma isahluko 15 verse 4. Lokho olotshwe ngaphambili kunotshelwe thina. Imibhalo le ephefumulelwe uMoya oNgcwele, eholwa uMoya oNgcwele, ekhazimulisa uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi, njengokufakaza kwayincwadi kaTimothi isahluko 2, incwadi yesibili kaTimothi isahluko 3 verse 16, ethi yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu, ilungele ukufundisa, nokusola, nokuqondisa, nokuyala ekulungeni, ukuze umuntu kaNkulunkulu apheleliswe yonke imisebenzi emihle. Sizila ukudla nje, sikuzilela ukuba sipheleliswe. Sizila ukudla, sikuzilela ukuba sipheleliswe.
iyona into esinxusayo kuNkulunkulu leyo. Uma uNkulunkulu asiphelelise sibe ngabantwana bakaNkulunkulu, singabuswa inyama. Yena othi inhliziyo uyayazi imbi, ingumkhohlisi futhi yimbi, athi uyayihlola yena inhliziyo. Sisuke sikhale enkosini ukuba siyakubona ukona kwethu, siyakubona ukungcola kwethu. Iba nomusa Nkosi uJesu, ngenelela kulesimo ukuze masikhuluma sikhuleka sinikela imizimba yethu ilo ngumhlatshelo ophilileyo, iphunga elimnandi, kuwukuthi ngempela siyafuna ukuba yiphunga elimnandi kuNkulunkulu. Siphe ukuqonda nokukholwa kweqiniso, ngoba ngiyakubona ukuthi lokho engikwenzayo ilokho engikuzondayo, kepha lokhu engikuzondayo ikona engikwenzayo. Ithi incwadi yamaRoma isahluko 7 ithi ukuba ngiyazi ukuthi kimi, incwadi kwabaseRoma isahluko 7 verse 18, ukuba ngiyazi ukuthi kimi kungukuthi enyameni yami akuhlali okuhle, ngokuba intando ikhona kimi, kodwa ukwenza okuhle akukho. Ngokuba okuhle engikuthandayo angikwenzi, kodwa okubi engikuthandiyo lokho ngiyakwenza. Lokho engikuzondayo ikona engikwenzayo, kepha lokho engithanda ukwenza ngikwenzi. So sikhulekela lokho ukuthi Nkosi, izwi lakho lithi mina ngenza ukuthi. Izwi lakho lithi thanda umakhelwane wakho njengokuyithanda. Inyama yami Nkosi izama ukumelana nezwi lakho. Ngisize Nkosi uJesu, ngiphe lothando lwakho. Inhliziyo yami igcwele ukutha, inyama yami untamo olukhuni. Ngisize Nkosi uJesu, wena ungumnini amandla onke, ngipha amandla ukuze masingena kwinkonzo yokuzila ukudla ithi ngiqhubeka le ncwadi yabaseRoma isahluko 7 verse 20, uma ke ngenza lokho engingakuthandiyo, akuseyimi engenza lokho, kodwa yisono esihlala kimi. Into edala ukuthi sikhale enkosini isono esisibonayo, izimpawu zaso zikunyenyela. Ngoba uSathane uyahamba uyazulazula emhlabeni, ucinga labo angabagwinya. Ethi incwadi kaMateyu ikhuluma ngembewu, lithi umlimi omuhle wahamba wayotshala imbewu, kodwa kwafika owafika ebusuku ezotshala ukhula. Safike satshalwa ikhula, kepha bekutshale imbewu enhle. Safika isitha sazotshala ukhula. Siyazi uNkulunkulu ukuthi utshala imbewu enhle,
izwi laNkulunkulu liyasivulela ukuthi yona yiphi imbewu esenza sibe ngabantwana bakaNkulunkulu. uNkulunkulu utshala imbewu enhle, kepha isitha siyafika sizotshala ukhula. Ethi incwadi kaMateyu isahluko 17 verse 37, ethi wayesephendula ethi kubo, ohlwanyela imbewu enhle indodana yomuntu, insimu, yizwe, imbewu enhle, yibo abantwana bombuso, yibo abangabantwana bombuso, kodwa ukhula ngabantwana bomubi. Kepha isitha esaluhlwanyelayo nguSathane. uSathane uyena osuke ezohlwanyela inzondo, ahlanyela imidlize emibi enhlizweni yomuntu. Ngoba umthetho udalela izaphula mthetho. Kepha makabonge uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Incwadi kwabaseRoma isahluko 7 verse 22, ngokuba ngiwenamele umthetho kaNkulunkulu ngokomoya ongaphakathi. Impela singabazalwane izwi likaNkulunkulu sinentshisekelo yokulenza. Sinentshisekelo yokulenza izwi likaNkulunkulu. Kepha ngibona omunye umthetho ezithweni zami, ola nomthetho wengqondo yami, ungithumbela emthethweni wesono, osizi. Ngubani oyangikhulula kulo mzimba wokufa na? Makabonge uNkulunkulu ngoJesu Kristu inkosi yethu. Ngalokho-ke mina ngokwami ngikhonza umthetho kaNkulunkulu ngengqondo, kepha umthetho wesono ngenyama. Umzimba wami, ingqondo yami, umphefumulo wami ufuna ukwenza intando kaNkulunkulu. Ingakho kubalulekile ukuba sinikele imizimba yethu ibe umhlatshelo ophilileyo oyiphunga elimnandi. Senze njani na? Siqinisele esifundisweni sabapostoli. Ethi incwadi yeZenzo isahluko 2, baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli, nasekuhlanganeni, nasekuhlephuleni isinkwa, nasekukhulekweni. Abathi abafundi bakaJesu baya kuyena beyofuna ukuba bafundise ukukhuleka. uJesu akagcini lapho, uzangene nakule nkonzo yokuzila ukudla. Ngoba mawukhuleka noma mawuzila ukudla kuthinta umkhuleko. Ingakho nje nabantu bezwe bayakwazi ukuthi bayizilela ukudla, bangene ngento ethiwa i-diet, bangakufaki ukudla kuphela isikhathi esithile. I-diet
mawukuthi umkhuleko nokumfuna uNkulunkulu ukhale ngakho konke enhlizweni yakho sekuyidiet leyo. Ngoba izwi laNkulunkulu liyasifundisa ithi incwadi kaMateyu isahluko 6 esithupha isahluko seshumi nesithupha verse 16, futhi nxa nizila ukudla ninganyukumali njengabazenzisi ngokuba bona banyakamisa ubuso babo ukuze babonakale kubantu ukuthi bazilile. Ngiqinisile ngithi kini sebewamkele umvuzo wabo. Kepha wena nxa uzila gcoba ikhanda lakho ugeze ubuso bakho ukuze ungabonakali kubantu ukuthi uzilile, kodwa kuyihlo osekusithekeni, noyihlo obona ekusithekeni uza kukuvuza. Yenzekile lento kwisizwe samaJuda. Kwisizwe saka-Israyeli bezila ukudla begqoka amasaka bejela ngemlotha, kepha bengamlaleli uNkulunkulu, bengafuni ukusuka ezindleleni zabo ezimbi, besakhonza izithixo, besihlaba imhlatshelo bengayihlabeli uNkulunkulu. Isenzo esibesane siphenduke isinengiso phambi kukaNkulunkulu ngoba ukwenza ngokungaqondi, ungafuni ukuzijonga ngokupheleleyo. Khonza uNkulunkulu ngenze, mumkhonza uNkulunkulu ngeze isimo somazi tunesimo sokumsaba uNkulunkulu, unesimo sokumfuna uNkulunkulu, kepha wenzi lokhu uNkulunkulu afunayo. Baze bawaqamba abantu emhlabeni zonke inhlobo zokuzila ukudla, kepha singafuni ukuzila ngendlela emthokozisayo uNkulunkulu. Baze babuze abafundi bakaJesu kuthi kungani bona bengakwazanga ukukhipha idimoni ebelihlasela umfana oyiphosa kaningi emlilweni, eyiphosa emanzini. uJesu uyabatshela kwincwadi kaMateyu isahluko 17 verse 20, bayambuza abafundi bakhe kuverse 19, khona bafika abafundi bakaJesu bebodwa bathi, thina besingemkhiphe ngani na? Wayesethi kubo, kungenxa yokukholwa kwenu okuncane. Ukholo oluncane lungenzile kule ndlela yokukholwa ngihamba. Ngithi mangikhuleka ngingedwa ufika umoya womnyama madimoni azozama ukungithulisa inyama, ngoba lokho engifuna ukwenza ngengqondo nangomphefumulo wami, inyama
igcwala ukusaba, ingaboni ukuthi uNkulunkulu umnini amandla onke. Inyama ifike lokungakholwa. Ngiyeke ukuthandaza, ngiyeke ukukhuleka. Ngeke uma ngizila ukudla ifika le moya ngiphikelele ukungena ngesango elincane elinguJesu Kristu. Ngizidele imoya ibaleke. Ingenxa yokukholwa kwami okuncane nongapheleliswa othandweni lukaNkulunkulu. Ngoba njengomntwana siyakhula emgcweleni, njengabantwana bakaNkulunkulu siyakhula endleleni, njengokuba naso isizwe sakwa-Israyeli sahambe ehlane, nathi kumele sihambe ekumazini uNkulunkulu. Ngenxa yokukholwa okuncane isitha sithumela umoya yokungithulisa. Ngoba kunesivikelo sokukholwa bazalwane. Kunesivikelo sokukholwa umntwana kaNkulunkulu kumele abe naso. Sokucisha yonke imicibilisholo yesitha uSathane. Sokucisha yonke imicibilisholo yemimoya yamadimoni. Ingakho kubalekile ukuthi sibe nomakalabha wensindiso. Umakalabha wensindiso ubalekile. Inkemba yezwi ibalekile. Ukuze sizokwazi ukunqoba uSathane. Kubalekile ukuhlala ezwini sizwe ukuthi masizila ukudla umuphi umsebenzi wokuzila ukudla. Ithi incwadi engcwele izwi kaNkulunkulu kwincwadi kaMateyu manje asifune umbuso wezulu nokulunga kwakhe. Umbuso wezulu ekumele siufune nokulunga kukaNkulunkulu. Kwincwadi kaMateyu 6 verse 33. Kodwa funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe, khona konke lokhu kuyakwenezelwa nina. Ningakhathazeki ngangomuso, ngokuba ingomuso liyakukhathalela okwalo. Inkathazo yosuku yanele lona. Lesikhathi uSathane ezama ukuthumela izilingo nezilingo thina sifuna uNkulunkulu, asifune intando yakhe ukusinqobela kuzo zonke izimpi. Umoya oNgcwele oletha konke lokho. Thina kubalekile ukunikela imizimba yethu ibe izitho zikaKristu
ukuze sizokwazi ukumelana nesitha, sizokwazi ukunqoba uSathane kuyo yonke amacebo namaqhinga akhe, singabuswa inyama. uJona uthunyelwe iNiniva lakholwa uNkulunkulu, ngokuba iNiniva lakholwa yizwi likaNkulunkulu. Into enzakalayo uJona maye eNiniva kwincwadi kaJona isahluko sesithathu, uJona mayefika yena eNiniva, incwadi uJona isahluko sesithathu verse 4, uJona waqala ukungena emzini, wahamba uJona waqala wangena emzini. Ngiyaxolisa wezalwane. Uhambo losuku lwabalunye, wamemeza wathi, kuseza kuba izinsuku ezingama40 bese lichithwa iNiniva. Abantu baseNiniva bakholwa nguNkulunkulu, bamemezela ukuzila ukudla, bembatha izindwangu zamasaka, kusukela kwabakhulu babo kwaze kwaba kwabancane. Kepha izwi lafinyelela enkosini yaseNiniva, yasukuma esihlalweni sayo sobukhosi, yakhumula ingubo yayo, yazimboza ngendwangu yamasaka, yahlala phansi emlotheni, yamemezela yasho eNiniva ngomthetho wenkosi nabakhulu bayo, yathi, makungabikho muntu onambitha utho nasilwane nankomo namvu, bangadli, bangaphuzi manzi, kepha bamboze ngendwangu yamasaka umuntu nesilwane, kukhalwe kuNkulunkulu ngamandla, yebo kubuyiswe yiloyo naloyo endleleni yakhe embi nasekudloveni nasekuzandleni zakhe, nasekudloveni obusezandleni zakhe. Ngubani owaziyo uma uNkulunkulu engakubuya azisole abuye ekufutheni kwentukuthelo yakhe, size singagubhi na? Sokuzila ukudla sisuke sibona ukuthi engqondweni yethu nasenyameni yethu kunalento efuna ukumelana nentando kaNkulunkulu. Njengoba incwadi yamaRoma ithi ngesahluko 7 verse 21, kalokho ngifumana kimi engithanda ukwenza okuhle, umthetho. Kalokho ngifumana kimina engithanda ukwenza okuhle, umthetho wokuthi kukhona okubi kimi, ngokuba ngiwenamela umthetho kaNkulunkulu ngokomuntu ongaphakathi, kepha ngibona omunye umthetho ezithweni zami olwa nomthetho wengqondo yami, ungithumbela emthethweni wesono osezithweni zami. Ngiyabuka ngamehlo ami ukudla kuyaphaka, inhliziyo yami ithi indaba bemphakela inyama enkulu loyo. Kuyafika umuntu uzocela nginento, inhliziyo yami ithi wayehlezi uzocela la kumina, bebaningi kangaka abantu njalo uzonana ushukela, uzonana la kumina. Ezithweni zami
kunalento efuna ukungidonsela esonweni. Lo moya uyibona ukuthi ngingcono ngoba ngisindisiwe. Sengingcwele abanye abantu bayizoni. Lo moya uyitshela iwona lo donsela umuntu esonweni. Bathi inkonzo yokuzila ukudla eyokuthi senze sibe njengabantu baseNiniva. Sizisole, siphenduke. Sikhabule izinhliziyo zethu. Sikhale kuNkulunkulu ngamandla onke. Ingakho inyama siyayibethela ngokuzila ukudla. Sincishe lento eyithandayo eyinika inyama impalamo namandla ukuthi iqanase. Siyayinqoba inyama. Ithi incwadi yabaseRoma isahluko 8 verse 7. Ngokuba ukunaka kwenyama kungubutha kuNkulunkulu. Ngokuba kuthobela umthetho kaNkulunkulu. Yebo futhi kungenzeke. Abasenyameni abanakumthokozisa uNkulunkulu. Silwa lempi. Silwele ukuthi singabuswa inyama. Ngoba inyama ivusa imidlinzo emibi edala ukuthi singafuni ukwenza intando kaNkulunkulu. Inyama minamandla iyakwazi ukwenza umuntu abone ukuthi indaba yokukholwa imchithisela ngesikhathi. Ayinayithelo, ayinamphumela. Zizamele wena ngokwakho. uNkulunkulu usiza abayisizayo. Kwathi uzohamba ngokukholwa uyazi ukuthi alikho ngisho ivesi eBhayibhelini elithi uNkulunkulu usiza abayisizayo. But uyalithola lelo vesi uSathane ulenzile lelo vesi lokuthi abantu balahlekelwe ukukholwa nokuthemba uNkulunkulu. KuyiBhayibheli likaSathane uyalithola lelo vesi. Ngoba ziningi inkosi. Ngoba uSathane uyinkosi yalelizwe. uNkulunkulu walelizwe uSathane okukuthekisa ingqondo zabantu. Uyakwazi ukunika abantu abangamazi uNkulunkulu abangamfuni. Bathi uNkulunkulu wakusiza ezisizayo. Kuze wena uzokwazi ukukhuthuza abantu. Uzokwazi ukungena. Uthi umuntu eqhathakelwe imali umbona, olahlekelwe ifoni ine SIM card. Uyisize wena ngezinto zabanye abantu. Umzondo umuntu ngoba uthi wena wakusukela kuqala. So uyayisiza nawe ukuthi umzonde, ungamxoleli uyena wabona. Ngoba uNkulunkulu walelizwe ubukuthelisa ukuqonda. Wena usuzoyisiza ngalomoya wenzondo. Hayi wamsukela yena. Angithintwa mina ngisukela. Yabona umuntu angimsukela umuntu mina.
Angisukela omunye umuntu, yena umuntu ongisukela yena. Ungangisukeli mina. Ngoba ngisukeli umuntu. Yini uSathane ukubambe ngalokho nje. Ngoba wena uyasukelwa, ulungile emehlweni akho. uNkulunkulu walelizwe aphuphuthekisa ukuqonda kwena. Bathi inyama siyayinqoba ngoJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Ngokuhlala ezwini kaNkulunkulu angivulele ukuthi hayi akumina lo. Mntwana kaNkulunkulu akayenzi lento. Akuzona izithelo zikamoya lezi ozenzayo oyithola encwadini yaseGalatia isahluko sesi-5. Akuzona izithelo zikamoya lezi. Ukhala enkosini. Ngoba uyabona ukuthi lokho okwenzayo akuyona inkambo yokungcwele. Incwadi kaIsaya isahluko 58 ivesi lokuqala lithi memeza ngezwi elikhulu ungazibambi uliphakamise izwi njengecilongo utshela abantu bami izibhambeko zabo indlu kaJakobe izono zayo nokho bangifuna izinsuku zonke bathanda ukwazi izindlela zami njengesizwe esenza ukulunga singashiyi ukwahlulela kukaNkulunkulu waso. Babuza kimi izahlulelo zokulunga bathanda ukusondela kuNkulunkulu bathi sizileleni ukudla. Ungaboni na sihluphekeni izinhliziyo zethu ungakwazi na. Lento esiyenzayo emhlabeni sizile ngiyacindezela emsebenzini udala ngisebenza promotion angiyitholi uNkulunkulu akangenelele yokhuluma naye manje uJehova ngeke ngikuphukele entabeni khathele umakhelwane wami uyangizonda umakhelwane ngiyakhuphuka manje angeke ngiyokhuluma noJehova entabeni anginayo imoto okudala ngigibela nginethwa imvula sithi sihluphekele inyama yethu uNkulunkulu akasize. Bhekani ngosuku lokuzila kwenu niyaqhuba imisebenzi niqindezele zonke izisebenzi zenu. uNkulunkulu unenkinga nesenzo esingenabo ukuphenduka. Ngenyama siyakwenza kepha inhliziyo zethu zikude naye. Simkhonza ngemlomo. Incwadi kaIsaya isahluko 58 ngikubeke nayo verse 4. Bhekani nizilela ukulwa nokuphikisana nokushaya ngenqindi yobubi anisazili namuhla ukuze nilizwakalise izwi lenu phezulu. Lokuzila ayesikwenzayo akulethi ukuphenduka. Ingakho kunama-Daniel fast. Hayi siyazila nje ngoJanuwari. Sekwaba yinto eyazilayo ukuthi hayi ibandla lethu singenele usizileni ukuthi masiqala lo nyaka
uNkulunkulu aphumelelise zonke izinto esinazo ezinhlizweni zethu, inkanuko zethu. Mase siqashisa ukuthi hayi silabazalwane. Ikhona lokhu kuzila engikhethileyo yini? Nosuku lokuba umuntu awuhluphe umphefumulo wakhe. Iyona ndlela umoya ongcwele le ayikhethile. Ngoba uyambula ukuthi inhliziyo yami yimbi. Azikho izithelo zikamoya ongcwele kumina. Izwi liyangibhulela kuthi lokho engithanda ukwenza akhona lokho engikwenzayo. Isono esiyiva kule nyama yami sizama ukumelana nentando kaNkulunkulu ukuthi iphelelise kumina. Ingakho sifunani umuso wezulu nokulunga kukaKristu Jesu. Uthi asibe ngabapheleleyo njengokuba yena uphelele uNkulunkulu wethu. Masibe ngabapheleleyo incwadi kaMateyu Isahluko sesihlanu verse 48. Ngakho-ke manibe ngabapheleleyo njengokuba uYihlo wasezulwini ephelele. Sizilela ukupheleliswa emngcweleni. Hayi ukuthi sihambe sikhuleka amadimoni esithobela. Asizileli lokho. Sizilelwa ukupheleliswa emngcweleni. Amandla kaMoya Ongcwele adala ukuthi masikhuleka amadimoni ahlele. Thina sifuna ukuba abantwana bakaNkulunkulu, sifuna umbuso wezulu. Yikhona lokhu kuzila engikukhethileyo yini? Nosuku lokuba umuntu awuhluphe umphefumulo wakhe. Ukuthi umuntu ugoba ikhanda lakhe njengomhlanga. Andlale indwangu yamasaka nomlotha phansi kwakhe na. Lokhu kambe ungakubiza ngokuthi ukuzila nosuku olwamukelekayo kuJehova na. Akusikho lokhu ukuzila. Akusikho lokhu ukuzila engikukhethileyo yini? Ukuthukulula izibopho zobubi nokuqedisa imiqhino yejoka, ukukhulula abacindezelweyo nokwaphula onke amajoka na. Akusikho ukwabela abalambileyo isinkwa sakho nokuyisa abampofu nemihambima ekhaya lakho nokwembesa ohambaze lapho umbonayo nokungazisithezi kwaba inyama yakho na. Izona zinto lezi uNkulunkulu athokoza ngazo. Khona ukukhanya kwakho kuyakukhamuka njengokusa, nokuphuluka kwakho kuyakuvela masinyane. Ukulunga kwakho kuhambe phambi kwakho. Inkazimulo kaJehova ibe semva kwakho. Khona wena uyakubiza kusabele uJehova. Uyakukhala abesethi bheka ngilapha
Uma ususa phambi kwakho ijoka nokukhomba ngomune nokukhuluma okubi, umnike olambileyo isinkwa sakho, usuthise othotshisiweyo, khona ukukhanya kwakho kuyakuphuma ebumnyameni, ukuhlwa kwakho kube njengemini. uJehova uyakukuhola njalo, asuthise umphefumulo wakho ezindaweni ezomileyo, aqinise amathambo akho. Uyakuba njengensimu eniseleyo nanjengomthombo wamanzi, amanzi awo angaphuthi. Ukwenza intando kaNkulunkulu ikona okudala konke lokhu kwenzeke. Kuyafika kumina incwadi yamahubo njengoba ngifunda nje isahluko sokuqala, kuyafika nencwadi kaJobe, indoda eyayilungileyo, ikuzonda ububi, wayikhulelela ngisho abantwana bakhe, ethi mhlambe bamthukile uNkulunkulu enhliziyweni yabo. Kuyafika njengoba ngifunda lokhu uNkulunkulu akufunayo kule ncwadi kaIsaya isahluko 58, verse 12. Abavela kuwe bayakwakha izinsizakalo ezindala, ubuye wakhe isisekelo sesizukulwana ezidlulileyo. Ubizwe ngokuthi umvalisikhala nomlungisi wemikhondo, ukuba kuhlalwe khona. Uyovala isikhala, uyoba umlungisi wokulungisa lesinengiso okhokho bethu abadukile endleleni yomkhondo kaNkulunkulu basenza. Wena uvuselela ubudlelwane noNkulunkulu ukuze isizukulwane sakho sihambe ngokumsaba uNkulunkulu. Ethi incwadi yamahubo isahluko sokuqala, unjengomuthi, isahluko ivesi lesithathu, unjengomuthi otshalwe ngasemfuleni yamanzi, othela izithelo sawo ngesikhathi sawo, oqabunga lawo lingabuni, nakho konke akwenzayo kuyakuba nenhlanhla kukho. Asikhulekeli inhlanhla, sikhulekela ukuthi uNkulunkulu sikhule kumazini, intando yakhe mayenziwe. Sikhulekela lo moya ongcwele owavusa uKristu kwabafileyo, ubaphile kuthina ngokupheleleyo. Kuze kugcwaliseke amazwi akhulunywa nguZekaraya noma ngumoya ongcwele kuZakaraya, sizokwazi kuba intambo yeso likaJehova. Sizokwazi ukuthi sibe intambo yeso likaJehova. Siphose zonke izinkathazo zethu kuJesu. uJesu Kristu yena yedwa uyinkosi nomsindisi.
yena yedwa uyinkosi nomsindisi. uNkulunkulu unenkinga nenkonzo yokuzila ukudla engasisondezi kuNkulunkulu, engakhaleli ukuba ubulawe inyama yethu kuphile umoya ongcwele kule nyama. Thina sizilela ukuthi kufezwe izinkanyungo zenyama yethu, kungabulawa inyama, ngoba kumele kubulawa amalunga omfele, inzondo, ukuthakatha, imidlinzo emibi. Iwona amalunga lawa kumele abulawe ukuze imizimba yethu eyithempeli likaKristu kuzophila umoya ongcwele ngokupheleleyo. Incwadi kaZakhariya isahluko 7 ivesi 2, lase lifika izwi likaJehova sebawuthi kimi lathi, khuluma kubo bonke abantu bezwe nakuba abapristi uthi, ekuzileni kwenu nasekulileni ngenyanga yesihlanu nangesikhombisa leminyaka engama-70, nangizilela ngokukuzilela mina na. Lapho nidla nalapho niphuza, anizidleli aniziphuzeli mina na. Akusiwo lawo amazwi ami, amazwi uJehova awamemezayo ngesandla sabaprofethi bokuqala, lapho iJerusalema lalakhiwa lisabusa, nalapho imizi yalo ngazonke zalo, nelaseningizimu nehlane kwakwakhiwa na. Verse 8, izwi likaJehova lafika kuZakhariya lathi, washo kahle uJehova sebawuthi, wathi, yahlulelani izahlulelo eziqinisileyo, nenze umusa nobubele, kube yilo nalo umfowabo. Ningacindezeli abafelokazi nezintandane nabafokazi nabampofu, kungabi noceba okubi ngomfowabo enhliziyweni yakhe. Asiyeke ukuceba okubi ngabanye abantu. Awuphele nomoya wempakamo. Hayi mina ngiyinhloko angisiyo umsila. Lokhu uNkulunkulu akudalile ngami. Bonke abamelana nawe uJehova ukhona. Ake siyeke imidlinzo emibi. uSathane usebenzise lento yokusindiswa, noma lento ukuthi abantu bayibize ngamaKristu, ukukhipha abantu ebungcweleni. uNkulunkulu usibizele ebungcweleni. Ayikho into especial ngawe yokuhamba uyibiza ngokuthi ungumKristu. Sisindiswa ngokuyenza intando kaNkulunkulu. Ake siyeke lento yokuhambe sisonta, sihambe siyohlanganyela ngamasonto, sibone ukuthi singcono. Umoya ongcwele uyathokoza yini ngenkambo yethu? Ngabe umoya ongcwele uyakhazimuliswa ezimpilweni zethu? Noma sibanjwe umoya kaJezebeli? Okuyibona ukuthi thina silungile.
umoya wempakamo, lo moya uNkulunkulu angawufuni. Thina iwona ofuna ukuthi uphile ngokupheleleyo ezinhlizweni zethu. Sizwana nabantu abathi basindisiwe kuphela. Asifuni ukuzwana nabo bonke abantu. Ithi incwadi kaIsaya isahluko sesithathu verse 9, ukukhetha kwabo ubuso kuyafakaza ngabo, benza izono zabo obala njengeSodom abafihli. Mayo kuyo imphefumulo yabo ngokuba bazenzele okubi. Isho kolungileyo ukuthi kuyakuba kuhle kuye. Umuntu olungileyo uNkulunkulu olungisa umuntu. Mina ngilungile. Ngilwela ukulungiswa. Impilo kaNkulunkulu limbula konke. Ungcola kwenhliziyo yami nokungcola kwami. Umsebenzi wami ukukhala ukuba ngihlanzwe. Mangise enkonzweni yokuzila ukudla, ngisuke ngingcweliswa. Ngithi Nkosi ngingcwelise, ungiphelelise kuwena. Yisho kolungileyo ukuthi kuyakuba kuhle kuye, ngokuba bayakudla izithelo zezenzo zabo. Uyodla izithelo zezenzo zakho. Maye komubi kuyakuba kubi kuye, ngokuba uyakubuyiselwa izenzo zezandla zakhe. Uyakubuyiselwa izenzo zezandla zakho. Uverse 14 uthi uJehova uyakungena kwahluleleni namalunga abantu bakhe nezikhulu zabo ngokuthi yinina eniqedile isivini. Impango yabampofu isezindlini zenu. Niqhobozile abantu bami. Nigaye ubuso babampofu na. Isho iNkosi uJehova Sebawothi. Incwadi Zakaraya isahluko 7 ngiqhubeke nawo verse 11. From verse 8. Izwi likaJehova lafika kuZakaraya lathi, yisho kanje. Lathi washo kanje uJehova Sebawothi wathi, yahlulelani izahlulelo eziqinisileyo, nenze umusa nobubele. Kube yilona lo umfowabo. Ningacindezeli abafelokazi nezintandane nabafokazi nabampofu. Kungabi ngoceba okubi ngomfowabo enhlizweni yakhe. Kepha bala ukulalela. Baphekula ihlombe. Benza izindlebe zabo zaba buthunthi ukuba bengezwa. Benza inhliziyo zabo zaba yidayimani. Funa bezwe umthetho namazwi ayewathume uJehova Sebawothi ngomoya wakhe nangesandla sabaprofeti bokuqala. Ngalokho kwavela intukuthelo enkulu ivela kuJehova Sebawothi. Uma singaphenduki siyakufela ezonweni zethu. Uma singaguquki ngeqiniso siyakufela ezonweni zethu.
esikwenzayo sikwenza ukuze kwamukeleke enkosini, kwamukeleke kuNkulunkulu, njengokuba esho ukuthi ukuze kungabonakali kubantu ukuthi uzilile, kodwa uyihlo osekusithekeni, noyihlo obone kusithekeni uza kukuvusa. Ubaba wethu osezulwini osivuzayo, uyena esikhalayo kuye sicela ngakho konke ukuthi mayenziwe intando yakhe. Mayenziwe intando yakhe, sikhale kuye ukuthi uNkulunkulu, intando yakho, inyama yami izama ukulwisana. Ngiyacela Nkosi, ngiyayinikela yami inhliziyo, ishayisise Moya Ngcwele, ngoba izwi lakho licije ngaphezu kwenkemba ecije inhlangothi zombili. Wena uthe uyabasola, uyabayala abantwana bakho encwadini yamaHebheru, nami ngisole ngiyale uNkulunkulu. Angifuni ukusilalelwe lo musa wakho omuhle kangaka. Vundisa inhliziyo yami ingabe bukhuni. Ngiyacela uNkulunkulu uthembekile, uNkulunkulu uthembekile, uthi noma yini esicela egameni lakhe ngicela uMoya Ongcwele aphelelise kumina, ngimuze angilungisise, ngihlale kuye ahlale kimi, ngoba konke okunye kuyizeleze emhlabeni. Kepha uMoya Ongcwele uza nokuphila okuphakathi. uMoya Ongcwele uza nokuphila okuphakathi. Iyona nto leyo umntwana kaNkulunkulu ekumele akhale kuNkulunkulu ayicele. Kuthi ehle uMoya Ongcwele njengokubehla ngosuku lePentecost, ehlele kule mzimba yethu, ukuze lo moya wavusa uKristu kwabafileyo aphile kithi, nathi siphile kuye. Ukuze sizonqoba yonke into eyisono, singathuli ubufakazi, hayi angisajoli, angifeli, umntwana kaNkulunkulu ngasindiswa. Hayi bazalwane, ngisindisiwe, uNkulunkulu sengigcinile nje, ngiyinsizwa noJesu. Yebo usazonda, awuxoleli, ngenxa yokuthi wena ubona ukuthi isono yileso senza ngenyama phela, inhliziyo akakambuleleki kuyona ukuthi imbi, ngoba lokhu kuphuma
emlonyeni kuvela enhlizweni ikona okumngcolisayo umuntu. Ukhulelwe mayikhuluma incwadi kaJakobe, ukhulelwe isono. Yokukhulela isono nje awakazali kepha usikhulelwe. Incwadi kaJakobe isahluko sokuqala verse 14. Kepha yilowo naloyo eyengwa ehungwa ngezakhe izinkanuko ehungwa, uma inkanuko isithathile ibeletha isono, nesono sesiphelelisiwe sizala ukufa. Inhliziyo iyakwazi ukuthi ikhulelwe izibelethe isono. Wena ke nginyama ukuthi hayi kuba hayi angifeli. Kwathi usawakhanuka amantombazane. Siyambonga uNkulunkulu egameni elihle leNkosi Jesu Kristu, yena othanda ukuba sifinyelele ekuphelelisweni kokulazi iqiniso. Ezincwadi yabaseFesu isahluko sokuqala verse 17. Ukuze uNkulunkulu weNkosi yethu Jesu Kristu uyise wenkazimulo aniphe umoya wokuhlakanipha nokwambulelwa ekumazini yena, ekhanyisiwe amehlo enhliziyo yenu, nize nazi okuyithemba lobizo lwakhe, nokuyingcebo yenkazimulo yefa lakhe kubo abangcwele, nokungubukhulu obumangalisayo bamandla akhe kithina esikholwayo, ngokukusebenza kwamandla akhe amakhulu asebenza ngawo uKristu emvusa kwabafileyo, wamhlalisa ngokwesokunene sakhe ezulwini, ngaphezu kwakho konke ukubusa negunya namandla nobukhosi namagama onke aphathwayo, kungekuleli izwe lodwa kepha nakulo elizayo. So lokuhlakanipha kuza ngamandla kaMoya oNgcwele nezwi kaNkulunkulu, ukuze siyazi kwamvule ezingqondweni nasezimpilweni zethu ekumazini uKristu nezwi lakhe. Sisuke ezifundisweni zomntwana, ngoba sasade sitambalaza ngale nyama yethu, sisuke kule mfundiso zomntwana, bathi size sifinyelele ekuhlakanipheni okupheleleyo, simkhonze uNkulunkulu njalo njalo ngokuzila ukudla, ngoba siyangcweliswa, siyalungiswa njalo, siyalungiswa size sifinyelele ekugcineni. Sibalingise oAnaniya ababekhonza ethempelini, njengokusho kwencwadi yaLuka isahluko sesithathu, bayemkhonza uNkulunkulu ethempelini njalo njalo bengasuki, belindele nathi size sifinyelele kulokho, simkhonze uNkulunkulu njalo njalo singasuki. Singasuke kumfuneni uNkulunkulu, simkhonze njalo njalo
sazi ukuthi izwi lakhe limile yena yedwa othembekileyo. Ethi incwadi kaLuka, uJesu sebemlethile ukuba azobhabhadiswa. uSimeon noAnna, abantu ababemkhonza uNkulunkulu, ithi nje verse 27, isahluko sesibili verse 27, kwafika umoya ethempelini wathi ukuba abazali balethe umntwana uJesu. Verse 27, kwafika ngomoya ethempelini wathi ukuba abazali balethe umntwana uJesu ethempelini ukuba benze kuye njengesiko lomthetho. Wamamukela ngokomgomo, wambonga uNkulunkulu wathi, sale usumukisa ngokuthula inceku yakho somandla ngegezi lakho, ukuba amehlo ami ayibonile insindiso yakho, oyilungisele ebusweni babantu bonke, ukukhanya kwambulelwe abezizwe nenkazimulo yesizwe sakho uIsrayeli. Ukukhanya kwambulelwe abezizwe, uJesu ufikile, ungumsindisi. Incwadi kaJohane isahluko sokuqala, ukhona kukhanya lokho kweza ezweni kwaphenduka inyama. Noyise nonina bamangala ngalokho okwakhulunywa ngaye. uSimeon wabusisa wathi kuMaria unina, bheka nalo umisele ukuwa nokuvuka kwabaningi kuIsrayeli. Mesithi kuverse 36, kwakukhona nomprofetikazi uAnna, indodakazi kaFanueli, owesizwe sika-Aseri, owayesekhulile kakhulu, owayehalile nendoda iminyaka 7 emva kobuntombi bakhe. Engumfelokazi waze waba neminyaka 24, engasuki ethempelini, ekhonza ngokuzila nangokukhuleka ubusuku nemini. Wayekhonza uNkulunkulu ngokuzila ubusuku nemini. Nathi singabantwana bakaNkulunkulu kumele simkhonze uNkulunkulu, sikhale size siphelekiswe. Wayekhonza uNkulunkulu ngokuzila nangokukhuleka. Ngishilo ngathi ngaphandle kokukhuleka, ukuzila kwakho kufana nediet, ngoba lezizwe bayakwenza lokho. Ukukholwa kweqiniso, ukuzila nokukhuleka, sikhale enkosini, sibone amaphutha ethu, ukuze nxa inyama singeke sibuswe yiyo. Sikhonze uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso. Naye-ke efika ngasona leso sikhathi, wamthusa uNkulunkulu, wakhuluma ngaye kubo bonke ababebheke ukukhululwa kweJerusalema. Masikhuluma ngokukholwa nokuzila ukudla kweqiniso, ukuze ungayitholi ufahleleka uzukhohliswa nayisitha, sikutshele ngoDaniel fast
uzokhuleka wazi ukuthi uDaniel wayenzani. Ethi incwadi kaDaniel isahluko 10 verse 3, ngangingadli isinkwa esithandekayo nanyama nawayini, akungenanga emlonyeni wami, futhi angizigcobanga nakanye kwaze kwaba sekupheleni kwamasonto amathathu. uDaniel wayezilile uDaniel. Ngoba uDaniel wayekhala enkosini. uDaniel wayekhala enkosini. uNkulunkulu wamvula lokho. Mayichaza nje uDaniel isahluko 9. Ethi ngase ngibhekisa ubuso bami kuyo, verse 3. Inkosi uNkulunkulu ukuba ngikhuleke nginxuse ngokuzila ukudla nangendwangu yamasaka nangomlotha. Ngakhuleka kuJehova uNkulunkulu wami, ngavuma ngathi, "Oh Nkosi uNkulunkulu omkhulu, owesabekayo, ogcina isivumelwano nomusa kwabamthandayo nabagcina imiyalo yakhe. Sonile, siziphathe kabi, senzile okubi, sihlubukile, saqezuka emiyalweni yakho nasezahlulelweni zakho. Asilalelanga izinceku zakho abaprofeti ezazikhuluma egameni lakho emakhosini ethu nasezikhulwini zethu nabobaba nakubo bonke abantu bezwe." Uyakhala uDaniel, inceku kaNkulunkulu. Iyaqonda ukuthi inyama yethu singabantu ingontamo olukhuni, sidinga umusa, sidinga umoya ongcwele oza nomusa neqiniso, ukuze sikholwe ngeqiniso ngokupheleleyo, singajabulisi inkanuko, but siqhubeke njalo sikhale kuNkulunkulu kuthi, "Ngicela ungiphelelise Baba, intando yakho angakayenzi. Moya ongcwele, ngicela ukuzwa ngokupheleleyo. Khuluma nami njengoba ukhuluma noMose, khuluma nami njengoba ukhuluma kuSamuel. Angilize ilizwi lakho, ngiyafuna ukulenza. Ngiyanikela inyama yami, ayilethele Nkosi, ngingabusa inyama, kepha ngiyayinikela esandleni sakho. Ngiyacela Nkosi, Nkosi Jesu, ngilungisise. Gcwalisa izwi lakho. uJesu Kristu uyiNkosi nomsindisi. Khulekela lo moya ukuthi ukubule kimi. uJesu Kristu uyiNkosi nomsindisi, bazalwane. Kulabo umoya ongcwele athinta inhliziyo zabo, esamele bangene emanzini, babe yidalwa ezintsha, sebezwile izwi, bahlabeka ezinhlizweni zabo, abazibuzayo ukuthi kumele ngenze njani. Kade nangifafazwe namanzi ngisakhula, angazi ngibe umntwana kaNkulunkulu, bengiyiphilela nentando yami, kepha ngiyezwa ukuthi kumele ngibe isidalwa esisha. Ithi incwadi yeZenzo isahluko 2 verse 30,
7 sebekuza bahlabeke enhlizweni bathi uPetru nabanye abapostoli, madoda abazalwane siyakwenza njani na? Petru wayesethi, phendukani, yiloyo naloyo abhaphathize egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelela kwezono zenu, khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya oNgcwele. Phendukani, yiloyo naloyo abhaphathize egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelela kwezono zenu, khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya oNgcwele, ukuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu nesabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu yakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi, zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Kakho umfuna ukuyisindisa, imininingwane siyishiyile. Umulalele lusaqala uhlelo, uma ubukele uyayibona imininingwane ku screen. Ithi baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli nasekuhlanganeni nasekuhlepheni isinkwa nasekukhulekweni. Sikhonza uNkulunkulu ngokuqinisela njalo kwesifundiso sabapostoli. uJesu Kristu inkosi nomsindisi. Ake sibonge, sikobisa amakhanda. Baba wethu osezulwini, siyakubonga Mesiya olungileyo. Siyakubonga uNkulunkulu onathi. Siyakubonga lizwi likaNkulunkulu elaphenduka inyama. Akekho onyukela ezulwini ngaphandle kwaloyo wehlele kulo, uJesu Kristu yena yedwa inkosi nomsindisi. Wena wedwa uyinkosi nomsindisi, Nkosi uJesu. Izwi lakho lifakaza ukulunga kwakho. Siyacela Moya Ongcwele, sikhulekele ukukhona bakho kuphile bupheleliswe ezimpilweni zethu. Silungisise Nkosi uJesu laba abagulayo ngokamoya. Khanyisa isibane singuwe Nkosi uJesu kwiphefumulo yabo. Ehlisa ukukhona bakho Moya Ongcwele ngezwi lakho. Wena nezwi lakho limunye. Siyabonga mduduzi wezimpilo zethu, wena wahlulela ngeqiniso. Siyabonga uNkulunkulu wethu, wena wahlulela izwe. Siyabonga Nkosi yokwahlulela ngokuba wena uze nokwahlulela okuyiqiniso. Awukhethi ubuso bomuntu, kepha Nkosi uhlonipha izwi lakho. Thatha udumo nenkazimulo Nkosi uJesu, mayenziwe intando yakho njalo njalo. Siyabonga Baba, soka izinhliziyo zethu. Ehlisa ukukhona bakho Moya Ongcwele, singeze umuntu, kepha sicela ukuzwa wena okhulumayo, okhuluma uNkulunkulu kuhlokome amazulu nomhlaba. Wena ubizile bonke abantu kuba bezwe. Wena usibiza njengamadodana ukuba sizwe sibuyele kuwe. Egameni elihle leNkosi uJesu Kristu, manje naphakade. Amen.